Ngiqeda kuthola ucingo from ubaba. Uthi uza nesivakashi ucela ukukhuluma nathi. Asithembeki ukuthi yonke into right njengoba ubaba ethi ufuna ukukhuluma nathi. Abafazi, namhlanje kunodaba engizocela silixoxe. Yini engathi nithukile nje bafazi bami? Akusizona iy'ndaba ezimbi, iy'ndaba ezinhle. Ayi cha baba, ukuthi sisalalele nje ukuthi usiphathele ziphi namhlanje. Sekukhona udadewenu-ke la engakujabulela ukuthi hlampe abe number 3 anijoyine azonisiza. Ningathuki bafazi bami, akazile ukuzongicindezela. Uzonijoyina sibambisane sakho umuzi. Mhlampe ngabe ubani baba igama lakhe, wakabani, usukaphi, sithini isitori sakhe? Ngivelane ngimlandeki ezele endlini nizombona nikhone nokuxoxisana naye. Awu, kanti usekhona nokuba khona. Mina ngithi usazosicela, usicela i-permission. Ubaba uyathanda ukuyifaka ey'nkingeni. Uyazi ukuthi okokuqala nje akekho mude kahle kahle. Mangabe kuza kwinkonzo yekamero, kodwa uzoletha number 3. Kwayithina vele sithwele kanzima. Mina ngikwazi nje ukuyamukela yonke lento le. Kubuhlungu. Ngcono wena sekuyi-second time go through the same thing. Usune-experience. Bafazi bami, uyena-ke lo unumber 3 ukhanyisile ndimandi. Khanyisile, ngithi angikubuze sisi ukuthi uyasazi yini isimo oyifaka kusona. Le khaya sihlala emzini owodwa, even though-ke kuyi-double story. Kodwa-ke umfazi nomfazi uyathanda ukuthi abe nomuzi wakhe, abe nekhishi lakhe. La siyashintshashintshana ngamagemu okupheka. Iy'ngane zethu siyafisa ukuthi zifunde ey'koleni zabelungu, kodwa kwamanje zifunda ey'koleni zamaNdiya. Ngoba silinde ubaba ukuthi usaseyiva imali ukuthi akhe omunye umuzi. Sikwazi ukuthi wonke umuntu abe nomuzi wakhe, abe umfazi emzini wakhe. So ngazi uyosimela niloso simo. Wena number 2 Mashangi, uthini ngalesi simo? No comment. No comment kanjani manje? Nawe umfazi wale khaya. Sho ukuthi uqonda ukuthi uyamamukela unumber 3 or uthini? Njengoba bengishilo-ke nje, no comment futhi. Because ukukhuluma kwami akukho into ekuzoyishintsha futhi ayikukho into ekuzoyi-add. It is what it is. Mandi, ngingaze ngikubuze imibuzo eminingi nje. Angeke ngikubuze ukuthi mhlampe ngaku-ofara yini itiye noma ijuice. Ngingayijabulela i-champagne, baby girl. Ngingayijabulela i-champagne, darling. Yo, it's been a very long day, hey. Ayi cha sisi, u-champagne le khaya asinawo. Uma ngabe kunjalo ayikho-ke inkinga-ke. Baba, ungakhona ukuthi ungithathele i-champagne yami ngale emotweni. Nami ngizothola isikhathi sokuthi ngisale nje nosisi bami basemzini. Sithi ukukhuluma nje, sibone ukuthi leli khaya singali-improve kanjani futhi sohlalisana kanjani. Sibe nama-rules, you know. Ngiyaqala-ke lokhu. Umfazi othuma indoda. U-episode 2 uyalandela. Okwamanje sicela usifollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanthanda kakhulu.